Next Africa. Bheka Mchunu. Yebo. Kuphelile ngamanje. Kuphelile. Awu. BK. Cha. Sanibona nobengane zakwethu ake nginibekele phinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili inkezo. Mina ngaza ukuthi ke ngompela ngithuthi ungakhuluma lo bathi ilast bona makumede mhlabe emakuthi usemusha kuleli khasi sophinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare ikhona okukhulu kunakho konke. Uyengaza kwethu ke isaqhubeka inkonzo yomsakazo ukhozi FM uBheka Mchunu insizwa ke idlule emhlabeni ngalo lwesibili kuleli sonto esiphuma kulona njengamanje lapha ke uhlelo lumi kanjena lapha ke oluqhubekayo njengamanje lapha ke abaphathi bohlelo uyena uDudu Khoza uLady D ungizwe umacingwane mfoka Mchunu kanjalo noLinda uMr Magic Sibiya ozovula ngomthandazo okanye uvule ngomthandazo uSipho Mbatha usiqhameza lapha ke uzofunda ke umlando ukaBheka Mchunu ubhodi uNtokozo Mchunu music item lapha uzokwe ozokhuluma omakhelwane lapha ke uEric Mthembu tribute on behalf of abangani ungelovi kanjalo ke no Dr Ngogi Mahaye tribute from children uZiyanda Mchunu message on behalf of former siblings uphume Mchunu Sifiso Mchunu message on behalf of abafowabo lapha ke uphume Mchunu noSifiso Mchunu music item ekuzongena lapha insizwa uKhuzani nobaba uThokozani Langa tribute from Ngoma team uSidonsa Ngcobo Siphongo Dladla ubingelela Mpanza tribute on behalf of awayisebenza nabo lapha ke unomfundo Mkhize noTshatha ukhathidwa kaNgoba message on behalf of ukhozi management usibongi ingcobo lapha nokumphathi station ukhozi engcobo nganza kwethu ime kanjalo lapha neprogram eyokufihla kwakhe lapha noBheka umfoka Mchunu eqhubekayo njengamanje ekhaya lapha nesikoleni sendaweni ke yalapha ke eMpangeni lapha ke eNgwele eqhubekayo ke esikoleni eMpangeni nganza kwethu ke insizwa iphumule ngokuthula insizwa lale kahle Bheka Mchunu ubheka bakubo lapha insizwa ke ihambe kahle ngaza kwethu ke soloko sini update ukuthi kwenzakalani khona lapha ke eqhubeka khona inkonzo yokufihla kuka Bheka Mchunu ibe nosuku lomnandi thanda khona.